Ngizobuholi babalaphi bendabuko, ngizobuholi be-PCC, bese ngiza ngekhansela base-Whitehall, uBiyela. Viva Biyela, viva! Viva khansela loMkhonto weSizwe Biyela, viva! Bese ngiza nge-upcoming khansela uStanley Dlamini. Viva Stanley Dlamini, viva! Viva Stanley Dlamini, viva! Ubuholi ubuholi be-province amandla ayisondele i-youth, ayisondele i-youth, isondele i-student movement. Uma ngeke ngakubiza wangasondela, futhi ngiyabesaba abantu, ngiyadlula kuwe. Njengoba sengibizile i-youth league nje, yangaqhamuka, ngiyayeka. Amandla! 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 Awusiyaya, Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Awusiyaya, siyaya, siyaya, siyaya. Thuli. Bona besekhona esibopha esishaya kubi kubi, bona siyaya, siyaya. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami we. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami. Saya, oh, amandla, amandla, matla, matla, power! Viva Mkhonto weSizwe Youth League, viva! Unite Mkhonto weSizwe Youth League eThekwini Region, unite! Unite Mkhonto weSizwe Youth League eThekwini Region, unite! Yakuthinta abafazi, wathinta abafazi. Sihole MK Party, sihole, sihole Willis Mchunu, sihole, sihole Nxamalala, sihole, sihole Nxamalala, sihole! Amandla! Comrades, ngisacela ukubingelela our supreme leader, ubaba uMsholozi uNxamalala, ngibingelele wonke ama leaders e-national, ama wings nama alliances, ngibingelele a provincial leadership, all wings and alliances led by ubaba chairperson, ubaba Willis, ngibingelele the detachment of eThekwini region, ama wings and alliances. Ngokukhethekileyo ke kodwa, comrades, ngisacela ukubingelela iWard 64, ngibingelele our incoming councillor wase Ward 64, ngibingelele all the ground forces of Umkhonto weSizwe, because without the ground forces we wouldn't be here today. Kuncane kwami, comrade, kuthiwa ngizobingelela on behalf of the youth league. But I would like to say this. History is very consistent. Ithi leyanto, no matter how good you are, no matter how good you are, if you stay too long, you end up spoiling it. Today ke, comrade, I like to say this. Noma ngeke ngingene kuma issues and grievances nama challenges e youth league, but ngizongena ekutheni ku this ward of 64 been led by DA for too long. They have spoiled it. I have proof, comrade. Currently, as we speak, there is a case. Councillor of this ward, it's in the court, comrade. They have spoiled it. The African National Congress have led this country for too long. They have spoiled it. It is about time for a change. It is about time for a new blood. It is about time for new people who have interest in heart of people of this country. Not abantu, comrade, who put themselves in power only. Yabona, comrade, njengoba sikhuluma manje, I can assure you, niyabona kubona wonke ama-wards immediately after ama-local elections, akekho umuntu ozophinda ambona, usambona ngisho egqoke i-T-shirt yey'nhlangano zabo, for one reason: they are waiting for next elections. Do you remember, comrade, ukuthi i-MK Party, since it was announced, it's been on the street till today? There is only one reason for that: we have interest of people in heart. So comrade, engifisa ukukubeka namhlanje, isikakhulukazi kumphako, not ka-ward councillor, but umphako wawo wonke umuntu oyimember ye-MK, we need to liberate this country, not for ourselves, but for our coming generation and generations and generations. Ngizocela ukuthi ngime lapho-ke, comrade. Okunye nokunye sobuye sikukhulume when we have enough time. Asizile ukuzopolitika today, asizile ukuzokwenza okuningi. We are here nje kuzothi good luck, ward councillor, and also kunina nonke, comrade, we thank you very much and we hope sooner or later we will be saying uthathile uMkhonto weSizwe 64, uthathile mandla. Thank you very much. Ungajahe, ungajahe, amandla kodwa uzophatha. Viva MK Student Movement, viva, viva MK Youth League, viva, viva MK Women's League, viva! Wathinta abafazi, wathinta imbokodo. Siyawuthatha 164, siyawuthatha, siyawuthatha 164, siyawuthatha. No, comrades, my name is Kolisi Mkhize, a current provincial chairperson of the MK Student Movement. Ngicela ukubingelela ubuholi benationally from the MK Party, MKSM, MK Youth League and MK Women's League. Ngibingelele ubuholi beprovince obukhona phakathi kwethu. Ngibingelele ngokukhethekile usihlalo wethu weprovince we-MK Party, ubaba uWillis Mchunu. Phinde ngibingelele ubuholi be-region bonke obukhona, nobuholi bamazoni, nobuholi bewadi. Kuphinde futhi ngibingelele ngokukhethile ikhansela lethu elingenayo. Lizongena ikhansela lethu, amandla. No, comrades, mine is very simple, to give a message of support. I won't be long, comrade. Engizokusho etsheni nakuma student akwa 64 ukuthi uMsholozi usinikezile ibhola, okwethu ukuthi silifake enethini. We can see that, comrade, we are being excluded from the economy and we are being excluded from crucial decision making. We do have a political power, but what we need the economical power. So ngizothi etsheni yala ku Ward 64, ngiyacela ama-comrade ukuthi lo 350 nalo 370 abasinikeza zona just ukusibribe ukuthi singasho lutho njengentsha, ukuthi sithule noma besicindezela. Ngiyacela ukuthi niphaphame, nivuke emaqandeni ngomhla ka-17. Wake up, comrade, on your sober senses. Go and vote for the MK Party. Go and vote, comrade, for the economic freedom. Go and vote, comrade, for ushintsho. We can't be governed by abacindezeli, because le ward le isaphethwe ongxiwankulu, okuyibona abantu abasaqhuba i-agenda yokucindezela umuntu omnyama. So ngithi, comrade, make sure that you wake up on 17. much. Njengamanje ngicela ukudedela nje oyi TikToker esimaziyo omobilizayo, omobiliza kakhulu, emobilizela umkhonto from day one nje. Umfana mfana ugodole, sondela mfana, mfana ugodole, sondela mfana, mfana, mfana ugodole. Amandla! Amandla! Phansi ngamasela, phansi! Phansi ngamasela, phansi! Phansi nekhala ekhulu, phansi! Phansi nekhala ekhulu, phansi! Phansi ngoRamaphosa, phansi! Phansi ngoRamaphosa, phansi! Phansi ngendunankulu 18%, phansi! Phansi ngendunankulu 18%, phansi! Amandla! Niyazi ukuthi mina ngenyanyisela ngithi ngiwabeka nje la, ngiwakhombe kawani kawani, ayayiphumela wona. Ake niyishayele izandla nje niyiKwaZulu Natal, ngane zakwethu. Mina-ke ngumhlali waseGoli, kodwa lapha eGoli ngimtshela nje iqiniso, akwenzeki into ekanje. Uyadonsisana omunye uyale, omunye uyale. Kuyangijabulisa ukunibona ninje. Noma iy'nkinga ninazo, ningakhombisi ubhodole ey'sukele eGoli ukuthi kuney'nkinga. Angibaboni neyodwa inkinga. Ngibona abaholi babambisene, yonke into ihamba kahle. Siyawuthatha u-64, siyawuthatha. Siyawuthatha u-64, siyawuthatha. Siyawuthatha u-64, siyawuthatha. Ngane zakwethu, ngicela nibatshele nabanye, uma kuzogadwa umzila kusuke kungeziwe kwi-vacation nezwe. Ngizonitshela nje iqiniso ngoba ngitshelani iqiniso ukuthi uyangithanda omunye akangithandi, ezakhe lezo ndawo. Ngane zakwethu, iyekeni lento yokuthi mani kuma-by-election nizo umzila mawugada, ayithi wabona ama-danger tape abekwe kanjani. Masigada umzila sisuke sigade yonke le ndawo ukuthi amasele engafaka abantu ngemumva nangaphambili nakuphi, kodwa nina nisakwenzi lokho. Senifika niphethe amabhodlela, amaheinisi, nani nivula amabhuthe ey'moto. Kufanele nginitshele iqiniso ngoba umzila asikwazi ukuwugada uma senza ngaleyo ndlela. And manje masigade esisodwa, wena uhleli lapha, ayangena amasela, asikwazi ukurojwa. Nginitshela ngento eyenzeka eGoli. EGoli benza, uyabona, ward 130 siluze ngayo indaba yokuthi abantu bebengazili ukuzogada umzila, bahlale emotweni, bavula amabhuti. U-ANC walanda iy'ngane zase-UJ wayiletha la ngaphakathi la kuvotwa khona, sayibamba ikhumbe yodwa. Mangaka amakhumbi angenile singaboni, sadliwa kungafanele 130 kweyethu leya wadi leya, ngokuthi ngoba abantu babefikile abezi ukuzogada umzila, bazo-enjoya la i-KZN. Iyangijabulisa lento eniyenzayo ngoba even noma ngibona amamashi, nenza into eqondile. Seniyabona ukuthi i-KZN yomkhonto wesizwe, amasela asiphuca kungafanele. So kufanele wonke umuntu e-focus ukuthi njengamanje fanele i-KZN siyithathe sibuye nayo. Masinabantu abanjengoba Macingwane abaziyo ngepolitiki, le KZN izobuya. Asikwazi ukuphathwa amasela ka-18%, asikwazi ukuphathwa amasela eNkatha ne-ANC. Fanele kube clear nje lokho, ngane zakwethu. Ngiyacela ukuthi ngolwesithathu amasela ke manigxumagxuma nicula, ayethuka, nginitshele, athuka kakhulu. Fanele ukuthi masifika lento enihlezi niyenza makuvotwa la kuma-by-election, ngicela ningayiyeki, ingane zakwethu, nibambane. Ayikho into ebalulekile njengokuthandana. Asikwazi ukuthi sisegrawundini sonke njengoba ugodole egqokele esikibha somkhonto, usuyanginyanya wena, usungibona ukuthi mina ngumthengisi. Fune niyeke leyo nto yokuthi hayi uzokudlisa u-poison, seniyadlisana nani kanini. Ngiyanicela, ngane zakwethu, ngaleli yalanga langolwesithathu asibambaneni, sibambisane, sikhuzane futhi uma ubona omunye senza u-wrong. Ama-leader nje bekhona babuye beyithathele iy'nqumo lapha ama-leader ekhona. Uma ama-leader ekhona, asilindeni wona ukuthi athini. Iy'ngane zase-UJ kwakufanele siyidedele zingene zivote bese siyababamba. Lumise ukhetho. Manje iy'ngane lezi khona sebephuzile bathi ayishiswe le moto, akwenziwa ukuthi sagcina siluza kungafanele lapho 130. Manje yikho ngikhuluma ngoba leya nto ingiphathe kabuhlungu kakhulu ukuthi singathi sogada umzila bese siyawudedela umzila. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu. Amandla!